Ninjani? Ngiyaphila Mshumayeli Majolo. Yebo. Egameni lenkosi uShembe uNyasi lwezulu. Amen. Umthembukosi Mthembu lo la ephini. uNkulunkulu isimangaliso ngisibonile senza la ephini. Yebo. Umboze ke abantu ngaphansi komhlabathi wabakhipha bephila akuzange kushone ngisho yedwa. Omunye wabadinga imbona lapha esangweni eduze kwethi ifikile zokhamanzi sezowafika kabili. Kuphela nje udubekile emzimbeni uyaqhuka kodwa ngomusa kaNkulunkulu akubonisile ubuNkulunkulu bakhe ngabo uyaphila. Amen. Okunye ngizocela ukusho Mshumayeli wenkosi ukuyiseluleko kumaNazaretha. Kungathi besingamhloniphi uShembe sihloniphe nemindeni yethu ngaphansi kothuli lomhlabathi njengoba sikhona ngayo la kulo Shembe sikuyena wasephini oNyasi. Amen. Ngoba uma ungenzi kahle la uthunywe imindeni yakho uthi izele kuShembe uzoyikhozela icala elikhulu kabi olithola ngisho nakwelizayo ngoba uthi uShembe mangiphuma endlini ngiphuma neSizwe3 lento engihlale ngiyigcizelela ngisho isibusiso isiqalekiso inkemba bakuthathe konke ngibuyele endlini ngathathe lutho ubungazi ukuthi ukhona la kufanele wenze kahle uhloniphe imithetho kaShembe. Amen. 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 Yebo kakhulu. Limina liqhude leli ngiyazi ngilibona iqhujana elibovana ebuhleni ngazi ukuthi labo makhelana abafuya inkukhu baqondeni uJuly. Leli qhude masele duke nje kwakhona manje. Sisekule ndawana yokudilika kodonga. Khona into engifisa ukuyikhumbuza ngoba ngiyazi abanye abantwana bancane abanye izimo ziyaqala ukubafica. Angithi lento wake wayisho umunye ubaba wathi ngesikhathi inkosi uthi ngolamakhosazana ishintsha ibhantshi wathi abanye beni bebengekho so abazi ukuthi izimo ezifana nalezi sizibonile ziyafika zibe khona wathi enkosini ilanga kwenzeka sakubona enkosini inyanga yezulu yaphinde yashintsha ibhantshi sikubonile njengoba nasenkosini uthi ngolamakhosazana sikubona. Kodwa ke ngiqonda ukukhuluma ngakho lokho kokuthi ukudilikelwa kwabantu udonga kwakhiwa noma kusetshenzwa akuqali namhlanje enkosini uNyazi lwezulu. Angisho ukuthi okwenzakalile ku right kodwa kuumoya okhona kuyimpi ehlala ibavukele oShembe ukuthi ethe khona uShembe phakathi komuzi kudilike udonga. Ngizokutshela ngenkosi umqalo wendlela la dilika udonga kwakhiwa amakhosazana avaleleka ngaphansi kwaleyo ndlu. Inkosi umqalo wendlela yathi aqale kupheka kuyiparish bengakakhishwa ngoba kulabo abantu abazokhishwa sekukhona sebedlulile kodwa yabavusa yayisibafunza leli parish bavuka. Inkosi ilanga lamalanga kwenzeka futhi esifanayo nakhona kwakhiwa kwawa udonga lawela phe kwabantwana bakaNkulunkulu ababesebenza yathi akumbiwe ngamafosholo yayisithi akume yaphuma yona endlini yazobamise yathi manini ningabe nisamba ngamafosholo imbani ngezandla ngoba senizobalimaza sebeseduze. Ngikhuluma ngani? Ngikhuluma ngokuwa kodonga kusetshenzwa. Uthi uMshumayeli 1 verse 9 okwake kwenzeka kuyophinde kwenzeke futhi. Uyaqhubeka uthi niyazi nisho nangana uthi akukho kusha ngaphansi kwelanga uthi bheka kukhona kuyake kwenzeke uthi wena kusha kanti wena omusha bona kusha kudala. Sengingconya kodwa ngikulela iphuzu lokuthi umoya ohlala ube khona izitha ekaShembe ishintshe. uShembe usala nezitha ezindala ekamoya owayelwe nazo vele naphezulu kwentaba enhlangakazi nakhona efika phe kwentaba enhlangakazi kwakungakhona kokuqala njengoba inkosi umqalo wendlela yasho yathi ngathi mase ngehla enhlangakazi ngase ngikhumbula ukuthi angiqala ukufika lapha sengike ngafika futhi. Kodwa ngikilokho kokuwa kweyindonga abantu kusetshenzwa. Nenkosi ilanga yabakhipha amakhosazana ayisedlulile emhlabeni yawavusa futhi nayo inkosi ilanga. Now what is most interesting nasenkosini inyanga yezulu noma khona kwakungawanga kudonga kwakusetshenzwa kulona kodwa kwakade kumbiwa inhlabathi yokusebenza.
ingane zase ziyadlala lapho kuleyo nhlabathi yayisidilika kanti khona into eyenzeka ukuthi uma umba inhlabathi uthatha inhlabathi ethanda ukuthambathamba ifuna umbe ngathi umba igumbi ushone phakathi wathi uma ibemba kanjalo ingane zazodlala kuleyo nto kanti khona ingane ezophoseka kuleyo ndawana kodwa hayi nezikhwama manje ngithi abantu bakholelwa ukuthi bazoqinisa izikhwama zabo mabengene nazo kushembe zizoqina That's impossible. Iyekeni leyo nto leyo. Musu kufika usukela abantu. Mase sebe kubuza imibuzo. Bese nawe uba nenkinga yokuphendula imibuzo ngoba wena ofike nento questionable ezodinga ukuthi kubuzwe imibuzo. So mawusubuzwa phendula phela. Nakubashumayeli bese ngicela bo baba. Uma kuukuthi khona umuntu enikhuluma naye enimbuza imibuzo muzana xoxa naye phambi kwabantu ngena naye lapha endaweni esithekile yamaphoyisa nixoxe kahle naye ababili abathathu nihlale nje noma engafika xoxe nalabo ababili bambuza imibuzo baphuma ababili ngena abanye bagculiseke ukuthi hayi nathi asizwe lento eshiwa usichazele akuyona inkinga but asigweme le part ukuthi izinto enizenzayo nizenze esidlangalaleni ngoba akubona bonke abantu abeze ngezinhloso zokuzokhonza nokudumisa nokubabaza nokuzocela kuba uNkulunkulu owushemba bakhumbule ezimweni ngezimo ababhekene nazo emakhaya abanye batshaliwe mhlawumbe fanele sikuchaze lokho abanye njengoba besebuhleni they are paid serious monies bakhokhelwe imali eziserious ukuthi abazogada umhlangano uma bebona nje into engazuthi is against noma ngokwenkolo yabo bakholelwa ukuthi no this thing cannot be like this once wabona into njengathi awiqondi kahle off you shoot some people are paid ukuthi babe khona bezokona umhlangano they are paid just like leli ibhunu kwakuthiwa uPeter Potgieter elalukhokhelwa imali ekuyilona elalihandler khona labantu ekuthiwa ama handlers yilona elalihandler ka JL Dube elathuma uJL Dube ukuthi abhale istory sasiyamanga ngoba bamkhulu he was being handled by that bure uPeter Potgieter wayekhokhelwa istate ehola ku state uma ucheck igama lakhe ukuthi Peter Potgieter ngeke uzulithole because it's a secured file Yes. Well, let's just leave it there. Ushembunyazo lezulu into yonke kubantu bonke ngezikhathi zonke. Okay, let's take this one. Mhlawumbe siyenze kube eyokuvalelisa molo. Sawubona kuseni. Igama lenkosi libongwe ke ninjani nina? Sathi nansi sesibuzwa ngaye asakwazi uphendula. Sekufanele kuyophendula inkosi ebuhleni engayifakanga lento la ku platform. Abangani bakuthi ngiyenkonzweni lapho ngiya khona. Umzukulu wakhe owayengahlukanisile sekuhluleke odokotela besingisi bangakwazi kumsiza but ushembe wafika wathi ngamafutha wathi within 4 days lengane izobe isihlukanisile iyahlukanisa but that was not on the news ukuthi umuntu onjani ushembe okwazi ukuthi ingane izalwe igender ingahlukanisile akwazi ukuthi yena athi ngela ngelithile lengane izobe isihlukanisile abakufaki lokho because that thing is worth ukuthi ingene emaphepheni story less it's a very big story. Abantu abayicacelwanga futhi ngeke bazenze lezi zinto ukuthi zivele emehlweni omhlaba zibe noma ingavela ukuthi ushembe uvusa ishoshe eheyisi zavuka zawu5 umuntu ongenayo imizwa lento uzovela athi no leyo nto la ayikho amangonke lonto imlingo yabo laba yabo sesho ukuthi singajamalazi singamanazara asibhekeni kushembe kuphela umuntu uthini eceleni nokuthi uthi ushembe sesingamkhasteli
inkolo buNazaretha ngoba uShembe uyishumayezela yena umuntu ngamunye abuye umuntu azokhetha inkosi masihlukane nephepha Amen. social media Amen. Viwa i-social media uLenazaretha ayondliwa isibusiso sikaShembe musukuthengisa izitori zasebukhini emaphepheni ngenxa ukuthi ufuna imali hey mshumayela nguyeke ngiyabonga ngiyaxolisa Ba Mshumayeli ngiyabonga kakhulu baba wami kulungile umshumayeli uLamula lo wase Cape Town kulomuzi wenkosi owakhiwa eCape Town sake saxoxa ke indaba yakhona ukuthi kuyofuna ukuthi singabantwana bakaNkuluNkulu sizame sitamane sisondela siphose lokho esikuphosayo ngoba amaNazaretha awakabi maningi kulo liyahlangothi umsebenzi kaNkuluNkulu ungonakali singalahlani hayi khona kulukhuni bafowethu kodwa ke ngomusa kaShembe kulungile kuzokwenzeka bengitheke hayi asibambe ngaye umshumayeli uLamula ngokubheka ukuthi isikhathi sethu sesimi kanje ngicela ukuthi sihambe siyovala ngomfundisi wenkosi umfundisi umthethwa ngizoyithatha nje siphakathi intshumayelo ngesabatha eledlule emini ebese indlela zethu ibheke ebuhleni ke siyobuka ukuthi kuyangeneke ngizwe ngandlebenye angazi kuzobe kungemina mina ngizobe ngihamba nokhoza ngisho ukuthi manje ibona kwehla ibhanoyi ningangibuzi nama ngazi kodwa khona ngizwile ngathi khona isikhulu esithe siyeza bangifonele bathi hey manje sifuna ukudla umzila ngathi mina cha umzila kuwona nami ngangenziswa isimo somsebenzi ukuthi iminyaka isiminingi ngigejwa zinkonzo zokuvala kuJuly ngoba kuthi kushaya ikhathi lezi zo 7 engiphuma ngabo mina la kusuke vele sekungasahambeki usuku usuphelela phansi la komtshebheni koDube village so ngase ngithi ake ngithi itshu kancane eyodwa namanje ngisakhala yabo umuntu wasidayisa la uMG uZondi leyanto leyana ngangishaya iclean job lapha nanizobona ngebhanoyi lehla lihamba ningazi ukuthi lifike noba ayi wafika uZondi satholakala iZondi phela idili ithe kuzothi uma ubaba eqeda ukuphuma nje bese siyahamba amakholwa nje kungakabi nesiphithiphithi ukuthi singabanjwa phethe yithi lapho ngangazi mina manje uzothinika abantu ke akufanele batshele yonke into mina ngangazi ukuthi amakholwa ayifuni into ethanda ukuthi ukuhluka kancane wena wahluka wedwa zonke izimvu zimhlophe wona wabamnyama usukuyithele hayi athi ngiyamthiphisa hey wendoda kulapho yena ke sebeyamiyeka sekuthiwa yimina kodwa kuyinami ngilifta uyena apha nami engiliftile shiyambunyazi lezulu into yonke kubantu bonke ngekhathi zonke but fanele sik-accept sik-understand ukuthi ibandla likhulile fanele sikulindele ukuthi kusazoke kufike izikhulu ezizobe zizofika izocela okanye kwesinye isikhathi uthothi zilethe izwi elithile eliyukubonga enkosini baba sizobonga into ethile sasiyicelile owasenzela yona anginawo blue light mina ukuthi ngihamba nginiphendla so ukuze singabi nenkinga ukuthi silokhu sigudluzana lokhu silwisana mayikhona indlela kodwa ukucele phela enkosini ungavela ukwenze nje ngoba nathi sivelanga senza kodwa abantu abakwazi lokho ukuthi sasinika isibusiso sokwenza nangesikhathi sekunomonakalo sekulokhu ukukhulunywa ngabuyela futhi ngathi baba ayima ukuthi khona la isone khona sicela Nkosi into ethelela kodwa akubanga kanjalo ngesingami nje ngangithi sonile kodwa hayi sathola ukuthi cha awukho umonakalo kuwena wena ngone kuwena but ezulwini cha ngonile now iproblem ke lento ukuthi ngone kuwena kodwa ezulwini ngingone now it's a very big problem kodwa ngisho ukuthi ngithini ayifake lo ndawo ngaze benginakashela inezingane mina hayi inezingane ngiyashesha ukuzomphatha isifo senhliziyo anginabazali bafowethu ngafelwa kafowethu nginamama ningibona nje ngamngcwaba ungakazi umngcwaba uma wakho ungitshela ukuthi wazi impilo hayi usuganga wena sho nje ungakazi umbone ebuye emakhazeni uma wakho ntambama kuthiwa wozumbuka ugculiseke ukuthi uyena eyisho sisazokhala emakhaya ke thina kuphinde kube naneyintuthwane emakhaya kuphinde kube naneyintuthwane uthothi la bekwe khona emseleni qhamuka intuthwane ezimnyama
Uyibone seyiphithizela kuwe. Uma wakho kuzala wancela kuwe. Eish. Njengoba naye yena eyinseka ngawe. Nawe ikhona into eshoyo ukuthi uma wami lo. Ayasiyeke lento kungaze bebona inyembezi endoda endala. Kulungile asivale kanje. Ngoba ngelinye